Glory be to Jesus. Our Mosiami, again, Tatele Tuva, and greet the leadership of the church, Chief Elder and all the elders, Chief Deacon and all the deacons, and Abakamile Namakoskas Wabo. I'm so happy today. My family is in the house. Uyangoba mavuso mzwile mozwami ukuthi uGcotshiwe ngingekho mina. Waba ubishop ngingekho mina. Ushuthi sesiyokwenza yethi ordination. So babili jabulela nokubona abashana bami Nkosi yami abasebahle. And thank you for coming. Your visit is long overdue. Bekumele ngabe kudala neza. Ngiyanamukela. I'm so happy ukuba nani. uNkulunkulu anibusise manibuyele emakhaya. Kubonakala ukuthi benihlangane nabangcwele. Angazi umshana ngoba indawo yakho ngathi ngiyayibona la. Mangithi ngiyayibona, mangithi angiyiboni. Kodwa uThixo waziyo. Hallelujah. Umshana omdala useyivulile indlela yabashana ukuthi balandele. Hallelujah. And thank you so much bazalwane bonke abasukumele phezulu uma sizwa ukuthi our Sunday school principal uphathekile njengoba nibone ngekhona namhlanje. Kungijabulisile nje sishayisana esibhedlela. Ngabona ukuthi ngempela we've got leadership in this house. Ngoba masithola umlayezo when we in fact message ingene sisesibhedlela no mamfundisi siyobona uPastor Ntuli. Sathi masiphuma sarasha saya kwa Mam Catherine kwatholakala ukuthi ugule esemsebenzini sebamrashisele eclinic and we went there. Sasuka naye ubuya nasesibhedlela and by the grace of God she recovered very well. Usekhaya manje akesishayela uNkulunkulu izandla. Ngiyayithanda lento mamkhulu ukuthi abantu bazi ukuthi uma basebandleni banomndeni. Angifuni mina ukuthi abantu bagule benganaba ngoba I've discovered uma ngifunda izwi babamabala angeke sijajwe ngokuthi besishumayela. Angeke sijajwe ukuthi besilidi worship. Uthi uJesu ngangilambile nanganginaka. In other words, taking care of one another yiko okuyosinika ukuphila okuphakathi. Uthi abanye bayothi enganisasikipha amadimoni ngegama lakho. Nganandaba uJesu ukuthi ushaya kofire la come out. Abazalwane mabesenkingeni ungabanaki. And I'm praying ukuthi uNkulunkulu angivusele leadership enenhliziyo yami. Uma uJethro eyala uMose uthi angeke ukhone lo msebenzi wedwa. Khetha amadoda azokuthwalisa. Then uNkulunkulu uthi kuMose bamise phambi kwakho, then mina I will take the spirit that is in you and put it in them. Ngoba anikwazi ukuba ku leadership ningenayo umoya womholweni. Anganoma niyezwa bazalwane, umuntu agule nje urelax wena, uhlale ekhaya uphumule kodwa ku leadership. Anganoma niyezwa. Ngiyathandaza nje uNkulunkulu avuse abanalo moya okimi. Hallelujah. Siyabonga kakhulu nayizolo once again uThixo uphindile la ekhaya. Bengikhuluma ku graduation yomunye wabantwana bami. Graduate. Awusukume thisha bakho.
I-worship elifundile leli yamavusi alikhishwanga umoya esikolweni. Indawo yakhe indawo kodwa ufundile uneziqu. Akhona amanye ama-worship afundile la. Liphi lawyer? Uphu counsel? Awuthi mntana makubona ukuthi ufundile. Usiselini izolo nami ngazizwa ukuthi ngubaba. Ngamkhumbula gogo lomntwana efika la emncane. Ngamkhumbula ngathi Nkosi yami siyabonga ukuthi masibe kusishumayela nevangeli sibakhuthaza silwa bayalalela. Are we together bazalwane? Ngibonge kakhulu bangcwele. I will try nami ngoba ngiyabona ukuthi wena imnandi ngifuna ukusheshe nginikhulule kodwa ngigcwele amandla. Angazi ukuthi ngizozenze njani ngoba ngiyawezwa lamandla agcwele kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzosisiza. Ake nje siqale encwadini kaGenesis. Bangithembisile kabobaba ukuthi maduzane siyeza iscreen. Bangithembisile ukuthi maduzane amavesi sokusiloku siwalahlela nje laphezulu. Bangithembisile nami ngibambele lo themba babamabala ngibambele lo themba ngiyamthemba ngihlala ethembeni ngoba ithemba libulala. Genesis chapter number 37, we are reading from verse number 1 to verse number 3. Genesis chapter 37 verse 1 to verse number 3. Asitutule anele ngesilungu bese uyangisiza ubaba ngesizulu. Ake nimboleke imic eyodwa ubaba ngoba sizofunda kaningana nje uNkulunkulu anibusise. Genesis 37 verse 1. Yes. Now Jacob dwelt in the land where his father was a stranger, in the land of Canaan. This is the history of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brothers, and the lad was with the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives, and Joseph brought a bad report of them to his father. 3. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age. Also, he made him tunic of many colors. uJakobe wakha ezweni lokugogobala kukayise ezweni laseKhanani. Lokhu kuyindaba kaJakobe. uJosefa eneminyaka eyi-17 wawalusa umhlambi kayise enabafowabo. Engumfana nje wayekuwo amadodana kaBiliha nakuwo amadodana kaZiliphi omkayise. uJosefa waletha kuyise imibiko emibi ngabo. Kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke, ngokuba wayeyindodana yobuxhegu bakhe. Wamenzela ingubo enemikhono emide. Cela nje u-underline verse number 3, the last sentence ethi, he also made him a tunic of many colors. Bese ma ungangisiza nje sishumayele, if you can find 2 people in this house and say unto them, you have been marked for greatness. Just say to 2 people, say you have been marked for greatness. Then you can also say to that person, put on your coat. Yeah, umsize nje shumayele ithi you have been marked for greatness. Therefore, put on your coat. Akubheka umunye lo ngathi akekho serious, awubheka umunye umakhelwane lo ngathi uyadlala, awukuthi my neighbor, just put on your coat. Your brothers may be uncomfortable,
put it on anyway. Say, put it on anyway. You have been marked for greatness. Mawuqeda kuprofetha kuye bese umshayela izandla. Mshayela izandla. Akazi madoda ngathi siyosheshe sifike babu umngomezulu ngathi siyosheshe sifike la siyakhona siyosheshe sifike ushumayele nami ngoba ngiyezwa ukuthi ikhonto esheshayo. Now church, there is something about a tunic of many colors. Izwi lithi la because uJacob the father who Israel loved Joseph above all his brothers. Then he gave him, or he made for him, a tunic of many colors. Are we together, bazalwane? And ngimangazwa ukuthi emva kwaloko iBhayibheli liveza ukuthi his brothers hated him even more. Abafowabo benze njani bazalwane? Bamzonda. Then ngayibuza ukuthi why abafowabo bemzonda umfana omncane oyilasibona othanda phela abalasibona siyawatefisa sonke phela abalasibona engatefiswa ngake le lena ngilasibona eshayiwe ke le ingakho ngingasufana mama ngilasibona yaziyo induku ngakana manje ngizwa. Now when you study the Greek version of the Hebrew Bible, for the Old Testament, in other words, the Bible transferred away from Hebrew to Greek. When a father gives a son the tunic of many colors, it marks the owner as the one whom the father intended to be the future leader of the family. Uma ubaba ethatha ingubo or icoat yamakhala amaningi eyinika umntwana ekhaya kuyacaca kwabaziyo ngakwale culture ukuthi lo mntwana onikwe le coat kusho ukuthi in no time he will be a leader of the household. Are we together? Ngamanye amagama umubaba esekunika le coat usho ukuthi uma mina ngingasekho esikhundleni sami kungena wena. Lento it goes further ukuthi imenza loyo mntwana abe yindlalifa njengenye indoda la endlini. Sinendlalifa la endlini. Hallelujah. Joseph had a gift. He was able to interpret the dreams. It was not his gift that provoked anger from his brothers. Inkinga ingane uma ubaba ethatha ingubo yamakhalas eyinika umfana oyilasibona. Ngifunde izwi lathi abomntana bayoba abogcina, lathi abogcina bayoba abomntana. Lento kaNkulunkulu ngathi ine-tendency yokuyeka abantu ababonakala bethembisa besilanda abantu okungathi abadeserve abaqualify. Ngiboneka amagama wama-motivational speaker but he is the qualifier of the unqualified. Ngisakhuluma ngicela ukulilisa kukhona abazoqualifya kule ndlu namhlanje because he is the qualifier of the one bazalwane. Athi uPaul wayebhala uthatha okudelelekile ukuze azoshema lokho kunamandla. Akanoma ngiyizwa bazalwane. They didn't worry about his gift. They didn't mind him having a gift. In fact, ngale gift yakhe, his
future was revealed. Lithi ngelinye ilanga uyakuyise uthi baba benilele ebusuku ngabona inkanyezi ezule kanye nenyanga ngelanga zinkhothamele. Baba kaJosefa uthi hey wena mfana, ngamanye amagama usho ukuthi mina nonyoko nabafowenu sizokhothamela wena. Ngafunda incwadi kaJob wathi Lord you can do all things, lingevinjwe icebo lakho. Awuthi my neighbor akekho ngaphambi kwentando. Bakhona abazalwane endlini, bakhona abagcwele endlini. Waphinda futhi walala umfana, wabuya wathi baba ngiyamangala, ngithe ngilele ebusuku ngabona mina nabafowethu sisehlane sasibopha ithungo. Uthi kodwa into engimangazile ithungo ezu-11 zakhothamele sisodwa okungesami. Akanamaniyezo bazalwane. These guys, they didn't have a problem with his gift. But inkinga is there when his father marked him for greatness. There is a mark of honor coming over your life in the name of Jesus. I say there is a mark of honor coming over your head in the name of Jesus. I said God is about to elevate you from one rank to another. I say you are moving from glory to glory. I say you are about to be the head and not the tail. You are about to take a leadership position. And akekho zoma phambi kwakho. Wena unamandla ngaphezu kwezitha zakho. Unamandla ngaphezu kwabantu ozalwa nabo. Somebody say I'm great. Somebody say I'm marked for greatness. And this garment of many colors again was not of many pieces, but it was of many colors. Abafundayo bathi it was marking a person as a priestly or a royal one. Nafundu Peter, what you are, the chosen generation, the royal priesthood. Royalty is coming over your head in the name of Jesus. Somebody say I'm not ordinary. Say I'm royalty. Ithi makhelwane singabasebukhosini thina. Are we together, church? There is something about a mark of greatness. It makes people around you to be uncomfortable. Sometimes unomangala ubona abantu bangakufuni ungenzanga lutho. Siyahamba ngithi ngobezulu. Sometimes unomangala ubona abantu bevusa competition engekho. Wena bongakompithanga bowenza into oyenzayo. Wenza into ijwayele abantu bavuke bavusa competition. Wena mawuthatha imayikhi unika uNkulunkulu udumo abanye bangena umoya we-competition. Wena bongaqali ibandla lokulwa nabantu ubizwa uSimakade omunye mkale next door ngomoya we-competition. Anoma ngizwa bazalwane uthi mawushumayela abanye bakuthathe bakucompare bathi ubani ushumayela kangcono kuvula umoya. You know what? The devil can see the mark over your head. Yazi into engibulala kakhulu ma-elder ami ukuthi when we are marked for greatness, some of us we are not even aware. Yingakho ngifunda iBhayibheli lathi uthi uSolomon makebhala encwadini kaMshumayeli uthi kune-era la emhlabeni ku-Ecclesiastes uthi kune-era uthi ngibona ama-prince ahamba ngeenyawo kodwa izimbila zigibela amahashi. You know why bazalwane? Ama-prince awakazirecognize ukuthi angama-prince. Kodwa namhlanje ngizorelease uJobo olubuyisela abantu ku-possession. Bonke abantu abahamba ngeenyawo bayagijeliswa. Bonke abagibele
uyadiliswa une vice versa. Ngibona amaZulu abantu abaphambili abalethe emuva athanda abasemuva. Ithi makhi kune ere empilweni yakho. Wayazi why ngithi kune ere? Kukhona ababolekayo instead of ukubona ngabe bayabolekisa. Anganoma niyangizwa bazalwane. Usathanda uthatha abantu ekufuneke ngabe yibo ababoleka abanye wabenza ababoleki. Say my neighbor, after this word, you are not a beggar. Say you are not a beggar. Say you are not a borrower. It's our heart to kokota, our heart to tega, our heart to bolega, because there is greatness in you. Imagine prince yoboleka imali yokugibela. Abanye benu nilatshe seniyacabanga ukuthi niyogibela kanti kusasa. Ngiyawubulala loyo moya. Ngegama likaJesu. Umoya ka25 to 1. Uhola nge25 nge1 soboleka imali yokugibela. The devil is a liar. Singama-prince thina. Singamakhosi thina. Singamandwele thina. Asiboleki siyaboleka. Asiboleki siyaboleki. Ngicela ukuyireverse lento. Dala ukokota senyokokotwa kwakho. Dala unokha makhi. Senivukile makhi. The devil is a liar. Uzolala ngokuthula ngegama likaJesu. Sebazokokota kwakho. Why uNkulunkulu lethi overflow? Somebody shout overflow. Somebody shout overflow. Use double elevation. Ukhona abantu abaphakanyiswayo. Ukhona abantu abaphakanyiswayo. From the lowest parts. Ukhona abantu abanyuswayo. Ukhona abantu ababekwa phezulu. Abazohlabela ihubo. Bathi inkosi ngisingalise. Endaweni elidudu. Obuya kabela isitulo. Athi wamthatha Jesu. Ngothando lwakho wamphakamisha. Sathana udlala ngabantu abakhulu abenza izinto zokudlala. Nabantu sebayamleyibula ukuthi wena uyacela. Khona abantu abangasafuna ukuphendula amafoni akho. The devil is a liar. Yiba bazofuna wena emva kwale nkonzo. I'm still gonna wait kancane. You may take your seats. We're gonna have some church today. Ngiyaluza uqobo. Ngiyawezwa manje. The mistake he did, he took the material things, but he left the mark of greatness. Wathatha imfuyo, wathatha ingcebo,
left the mark of greatness. Wahamba lithi Bible, he went to a far country. Malteta lithi he spent everything. There is something about the mark of greatness. If you don't have it in your life, you will find yourself eating with the pigs. Kunabantu kufuneka ngabe basemaparlamente kodwa badlale ingulube ukuthi baba nemali bakhohlwa yi-mark of greatness. Engalela ke basalwane, kunalabantu othi mawulahleka bara akuzwakalanga mfwabebuza. It is only the father elimvesa ngokuthi wayehlala ebheke la umntanakhe yekho. Ngelinye ilanga lithi kwasabuya wathi bakakhe abaqashiwe ekhaya, nabo mina la ngihleli nengulube. Wathi ngiyawusuka ngiye kubaba ngithi kuye, baba ngonile kulisulu naphambi kwakho angisafanele ukuthiwa ngiyindoda. Uthi make me your servant. Akanoma niyangizwa uthi lo mfana, make me your servant. Let me tell you something. When you come with the mentality of a servant, the mark of greatness shall rest upon you. Ingake mbusweni kaNkulunkulu lithi ofuna ukuba mkhulu, ofuna ukuba mkhulu makabe yisisebenzi. Akanoma niyangizwa basala. Na into engimangazayo, when he was coming on his way, mawufunda lapha from verse 21, 25 wehla uyoshaya 32 mageza lithi iBhayibheli ubaba wagijima wamanga. Then he instructed the servants, what in the land, bring the coat. Somebody say bring the coat. Somebody say bring the coat. Mayibuya indoda, mina ngiyamangala, akanikwanga mali, akanikwanga star. What you want to bring the community? Wafagi tattoo in your website. Wafagi dandato. Wamniki coat. Then the elder brother had a problem. Sambula endlini nje. Uhlele duze komuntu onomoya ka elder brother. Ongafuni embathi coat. Yazi nginenkinga ukuthi kunabantu abafuna sihlale siseva bona ngaso sonke. Okay, thikibeke ke nakuthi kunabantu abafuna kuhlale kushayelwa bona izandla. But the day beqala bebona ukuthi there is a coat of greatness over your shoulders, you become enemy number one. Abanye abantu abamzondi ngoba bekuzonda, abamzondi ngoba ubonile kunalento abayibonile. I want to bring the coat. So much. I went to somebody say bring the coat. Izono kulembu namhlanje abayomphathiswa amandla. Akanoma ndiyezwa bazalwane, kukhona abantu abayomphathiswa izono ziyakhula kodwa umuzi. Sure. Uhlele duze komuntu omusha, awukumtshela ithi umuntu omusha isono sizokukhumula kodwa umusa uzokwembathisa. Ingako emnqamlezweni into yokuqala bayenza kuJesu lithi bamkhumulisa ingubo ngoba wayesengene esonweni. Isono senza njani bazalwane? But engikuthandayo wakhunyulwa ukuze mina nawe aba-understandanga ukuthi lesikhathi bekhumula yena ayinelabo igama libani. Ake ngishoyele thokoza, yingako singabophunyuka bephethe noma abathakathi bevalile siyadabulapha ngoba kunalento siyembethe. Akanoma niyangizwa bazalwane, elithi iBhayibheli uma sembethe yona asiyiphunyana
Yingoba kuthandaza abantu abangembethe. Kuthandaza abantu abangubungu. Kuthandaza abantu abakalhathi. Anganoma ngiyizwa basalwana. Dedema abangeni kuloshipa abantu abangembethe. Uyothi uyibambe imayikhi mntanami kwenzeka izinto ey'hlalweni. Amadimoni aphume ngamawindo ngoba sekuhlabelela. Can I push it further? Abanye siyabagcoba ngoba banezinto, baneyimali, bafundile, banezinto ezinhle, badrayiva kahle, sibanike izikhundla kanti banqunu. Bese kuthi labo abangenalutho esibabona ngathi abanalutho emehlweni kodwa izulu malibabona abantu abemphethe. Can I tell you something? Traffic coupling aba private lingene phakathi kwendlela ngingadlula nayo. Anganoma ngingenze njani? Ngingalishayisa ngidlule nayo. But uma lembethe mawuqhamuka lembethe noma bongagijimi wehlisa speed. Ngicela ukumemezela ethokoza ispeed samadimoni siyokwela. Ama-activities wamadimoni ayokwela. Ngoba bazalwane namhlanje bayambathiswa. Awubuze umakhelwane wakho ithi wembethe na. Siyabuza uyakabelela wembethe na. Hayi siyezwa mgobezulu sikhala kahle wembethe na. Hayi nyaniswa niyasho nangamathansi. Umbuzo wembethe na. Ngoba imimoya ithobela abantu abambethe. Yingakho ngelinye ilanga lithi iBhayibheli amadoda azaba ukhipha idimoni. Lathi idimoni lale uPaul ngiyamazi, uJesu ngiyamazi, uPeter ngiyamazi, wena umbani. Inkinga uyaminister kodwa wembethe. Sorry, can I still be your pastor even after this? Ngiyafunga ngiyagomela kulo nyaka sihlatshelelwa abantu. Sihlatshelelwa abantu abangembethe. Yabona yingakho ngayivali intercession ngoba some of the people abebekhulekela lebantu bebekhuleka bengqunu. Then I had to shut it down and pray alone at home. But manje uNkulunkulu uthe sengawuvulela umthandazo. Angani manje ake akushaya izandla sengawuvulela umthandazo. Usufuna ipulpiti wembethe. Ufuna sikubale nabamala phambili. Umbuzo ukuthi wembethe. Ngoba kufanele mawuma la udile nebimoya. Can I tell you something about abantu abezana enkonzweni abanye bathwele, abanye bashaywe izimo engakufuneki omfundisi uMagitaza. People who will always motivate but with no power to deliver. Lalela. Ngizoshumayela labazalwane baze baphatha ama-placard bathi asamfundo mfundisi. Akabuyele la vela khona. Until kusesenabantu abangqunu abathi basindisiwe kodwa bengambethe ingubo yamandla. Ngisashumayela la. Ngizoshumayela abantu baze ba-understand ukuthi akumelanga sime phambi kwebandla singambethe. Anganoma niyangizwa. Lalela-ke church. Ngicela ukubuza
udiscover ukuthi omunye umzalwane lo hlele eduze kwakho has got the mark of greatness, do you celebrate or uba nama-chest pains? Khona abantu abangakwazi ukushayela abanye izandla. And mase badiscoverile ukuthi lo muntu has got greatness. Uma bengamkwateli babe yizitha, bazozama ukumfaka umoya wokumlahlekisa. Ngingashumayela Thokoza. Sometimes uNkulunkulu akambuleli wena ukuthi unengubo yamanga. Uzobonwa abantu abaseduze kwakho. And uzobona nge-reaction. Sanibona bazalwane. Singabazali kumele sivule amehlo. Bakhona abantu abanabantwana la. You need to open your eyes. I'm talking about your spiritual eyes. Let me take it like this. Uma ngihlangana nonkosikazi, ngase ngisabe ihlazo lokujola. Ngoba ukwazi ukuba umfundisi ujola. Yingakho nalogogo mawungabe umsukumisa uthi awumbuza ukuthi wake wangibona ngizocheka uzokutshela nathi. Naye wamanga. Ngoba ngangisengisaba ihlazo. Sasibonana kude le. Ngiyakhumbula sikwenye restaurant bafusa ngabona nje ngempandla kaKhumalithi sangena phansi kwamatafula. And angithathanga isikhathi eside ngoba angifunanga ukuthi abazalwane baze bayizwe le. To be honest bazalwane, mangizwa ukuthi ngiyamthanda. Ngacishe ngabaleke ebranchini ngane appointment naye no baba. Ngithi ngifuna ukuthi awukumcelele bangisuse la ngoba ngangibona ngathi amadimoni ayangatheka. Until God said to me, "Ye wena Slima umngakho." Indaba yethathana yazi nabantu abashana ngihlupa ngani. Ni jola sakuhlalisana yabo. Khona niyajola mara sakuqinisana. Njoba sikhuluma nje kunekwayikwayi elisele roomini lomunye. Kusala ikwayikwayi kusala iweave kusala kunento nje sele awu understand ngicela ukushumayela la mangabe kunento esele roomini lokufana phumela and take it back home. Bona bayajola but sakipita bosa sakuhlalisana. Sithi siyibona indaba sekagoqa amawashini lapha evumini ngamini thina khane sibone yena sekagoqile awuhlele eduze komuntu omusha ithi la angazi ushiye la abanye base baya specialize kunebheki encane ye-makeup ehlala lamfana kunencane ahamba iphethe enye ihleli lapha asikisini but umfundisi uyakuthanda bheka uma ngithi my neighbor umfundisi uyakuthanda indaba yami ngayenza ukuthi ayisheshe ngoba sabona nanje 10 months ngenza sho ukuthi abazalwane bangaboni ngayenza ukuthi yenze njani isheshe ngamanje ngiyalobola kwathuka uNkulunkulu ho ngabe thuka nami ngithuke kanje uNkulunkulu ethowa ngoba kwanami ngangingafunanga ngangabhekana kodwa ngalalela lo wathi uye phela mina abazalwane ngangingamthandi umuntu omfishane nje umuntu omfishane ngama ngazwa nje ukuthi uNkulunkulu mos mfishane ndiyayazi ichoice yakho then uNkulunkulu wathi angifune yakhe ichoice izokulimaza ngizokunike yami awubheke muhle kanjani sithi ngithatha yakhe awubheke ngilala ngokuthula mamkhulu
Awunonobele nefoni nomelele ukuthi ngicheck ukuthi ukhuluma nobani nginephini. Amen. Abona ungathatha ichoice kaThixo awulali. Mayelele ebusuku yakhe no. Uyocheck ukuthi uthatha nobani. But ngase ngiyathandaza ngathi kuNkulunkulu Baba. Ngoba manje sirobhene ngesikhathi sokujola angijolanga nabo sisi. Ngicela ungenzele into eyodwa. Masiteka kushada ungalingi umnike umntwana. Awumnike nje 2 years ke ngijole. Ngisafuna ukuhamba naye siye emamovini ebusuku singakhalelwa usana. Yabona siphume nje kungakhali umntwana awumblesse nje ngo2 years. uNkulunkulu wathi ngimthixo. Kunokuthi akunike 2 amnika 3 ngaze ngacomplain. Nakhona complain ngoba nezalwazala ekhaya njalo masihlangana akakanongivele kumakoti indodana. Ngabona ukuthi sekunenkinga ngathi yeNkulunkulu mina ngicela 2 years. Manje wena wayimnika 3 manje 2. Kwathi ngelinye ilanga sikuyi-conference enkulu eVali. Kwakuyi-conference yephasika le. Ngibhizi lapha ngiyaphithizela phela bengisenkozweni angimnandi nokumnandi besibonana masisisekhaya. Kwakhanga ngesidali sakwazi sibuye siwazi. Sathi yemntana uyaphila namshini ngathi ngiyaphila. Wathi uphi makoti? Ngathi ukhona. Angibidele. Ngeza nomngane. Masifike sakwazi sambamba isisu. Sakhuleka sakwazi wathi ngimlalela yemntana. Uthi uNkulunkulu nizoba nomntwana. Amen. Womfana nomuhle. Amen. Lomntwana uyakuba ngumprofeti. Angeke afane nabanye abantwana. The devil knows ukuthi there is greatness in him. Manje mina as a father ngiyacheck ukuthi uSathane angamnika wakhe amamakha. Okwami ukumnavigate. Wake wathi ngelinda Dad, I was thinking, can I get a tattoo? Not in my house, boy. Not in my house. Ngiyizwe ngathi wake wayibona iprofeti tattoo. Wake okwami nje ukumnavigate. Namanje nje ngisachecka la hairstyle akhe. Angala watholi kanganoma ayamnikisa la kumele aye khona. Bekutshela umngane ngithi nale hairstyle ngisayihlola. Because ngifuna abe yilento uJehova athi akabe yiyo. Uyazi ngifunde kubani? Ngifunde kuHana. Encwadini kaSamuel oqala. iBhayibheli lithi makeqeda ukuthola umntwana wambeka ethempelini. Akwanelanga ukuthi abe sethempelini. Lithi njalo ngonyaka uma eya eShilo, uHana ubengaphatha ama-orange, ubengaphathi into sweet, ubengaphathi inyama esele emhlatshelweni. Lithi wayephathi coat. Wayephathi ingubo. Ngoba mawumzali you need to mark your children for greatness. Yazi inkinga yenu yini? You allow the world to mark your children. Umntwana uSathane uyamazi ukuthi there is greatness in this one. Amenza faka icici la. Umfana faka icici la. Kodwa umfana onamandla abeka ibhruko la ahambe lenga nje. Kumele uyazi indlela emikisa umntana wakho la kumele aye. Makeqala enze hairstyle ephambana nobizo lwakhe umtshela ukuthi this is not you. It can be a fashion to others, but this is not you. Long in nefashion ngiyayi-assess. Yiyo eyabaprofeti. Ngiyambheka futhi akathandi ukuthenga nami, uthenga noma wakhe. But I've discovered lately ukuthi uthanda ukugqoka njengawe. Ngase ngiyachaza. Amen.
Mushumayele bafana baba. Yabona usathane makazi ukuthi umntwana there is greatness kulo mntwana. Akamind ukususa umfana amfaka iskate. Kube ngathi lifestyle kanti usathane uphambanisa ifuture yengane. Khona umntana wentombazana wake wafika la ngisamazi ngoba ngagcina bathi ubuyele esikolweni angisamboni la. Wafika mavusa intombazana. Wafika ibhuku lihlala la. Ehamba kanje. Baba umfundisi ngiyafundisa. Fundisana baba umfundisi. Ngiyafundisa. Nathi mina kumalika simiyeke. Ngoba what you do, you bring the blood of Jesus. Yabona enkomeni makunomkhaza awudonsi. Uthatha inkomo uyifake diphu. Bese inkomo ngikhumbula amasande yokugcina. Wathi ehle emotweni ngambone hamba kanje. Efaki iroke hamba kanje. Engatshelwanga umuntu. Ngathi linabantu igazi. Iyaphila igazi. ElikaJesu. Abantu abanyanisa basa. Because usathane uyaphambanisa. Kodwa uhana ngiyamthanda. Lithi every year. Ubethi make yeshilo. Apathy code. Marking his son for greatness. Ngicela ukuthimba bomama nabobaba bala endlini. Mabelele ebusuku ngene egumbini lawo. Ufike to you are great. You are the son of the Most High God. You are not what the world says you are. You are high and not beneath. Ungcono kunabo umbiyele. We allow the world to label and define our kids. And let me tell you the spirit of the world. Uma bekubona ukuthi uyabheda, they will say you are cool. Nikhona abantu abasha. Mawuqala udlinyawupe you are cool. Bayazi ukuthi uzoba slow. Slow in everything you do. Noma edlula umfundisi. So is yosithele imoto ngayo mfundisi. Hayi ke lo mfundisi unogcobo lokulwa nale mimoto. Angamtshela umngani kunensizwa lapha ephumule ngangiyithandazela ku parking. Ibuleni nyawupe ngimkhulekele ku parking ngikuzima imoto. Sihlangane naye last siye lapha eShoprite ephumula asikwazanga nokumbona. I was with my sons. Wafika emotweni baba wami. Ngimangaza ukuthi ngangazi nokuthi umhlophe ngongebala. Mina ngangazazi ngasazela ukuthi lensizwe emnyama. Wathi awusangiboni baba wami. Ngathi wona ndoda athi yimi lo baba wami. Hey nalezinto angisazidli baba wami. Sengidla amasi baba wami. Hey baba wami. Abantu banyangizwa masana. And what I like bengihamba nabafana bami. Most of the time, mangithatha ngibatshele ngithi ningazilokothi ngizobatshela. Kwaphela kwampehla wayengakwazi ukuhamba kanje. Izwe mawubheda lizothi you are cool. Jomi basakutshela kimi hayi wena una life yas. Samele uqine kimi kumele sihambe hayi wena una life. Umoya wabo big brother. The day you are sober they will hate you. Semfuna ukuthandaza. Abantu abaningi izwe libaleyibuli. Kukhona abantu abajabula uma bekubiza ngepoverty. Yabona ngisho nabo anti basekhaya bachaza ukuthi umntana wakho isidaba sasekhaya. Senimthengele uvusi bathi ibhiya yakhe aphela isidaba sethu lesi. Bachaza ukuthi uyisidaba sakho
because sebakulabelile. Ngifunda iscripture mangete. Sanjela ngendoda kuMark chapter number 10. Ogama lakhe linguBartholomew. Lithi iBhayibheli wezwa ngoJesu. Waqala wamemeza. Jesus, Son of David, have mercy on me. Lalela bantu. Uyarazi. When you are shouting the right call, they will shut you down. But then yabona mawusaphendula indlu yabazali i-Gentiles akekho zokuza. Ubezwa nabantu, yes, sihlangana nini la kwakho? Nginesikhathi indlu akekho zokuza. Yabona la ilokishini ngibonile ukuthi amadimoni ayakusa. Mawungakufika umisi Vusalele babiza umhlangano welokishi. Bathi asilani umsindo. Kukhona abanye ngangikhuluma nabo saba noElno nobaba uMthembu. Kungena ama-drugs esikolweni, yazi bawathatha. Lapha ngakagogo uMthembu kunepark, bekunebandla umfundisi ekhona. Bona bogogo belokishi. Babiza umhlangano bona. Bathi asimfundo umfundisi. Phansi umfundisi. Kuto into yabogogo. Inceku yathatha itende yasuka. Angena ama-drugs. Masifika lapha esikolweni siyokhuluma indaba yamadrugs ngabatshela ngathi inkinga yenu nakho shibandla kuleya ndawo. Yingakho uSathane took over. Niyangizwa bazalwane? Mawuba umsindo right, they will shut you down. But mawuba umsindo wamadimoni bazokushayelisa. Yingakho bamthulisa noBartholomew. Kodwa ngiyayithanda leya nto. Lithi iBhayibheli uJesu uthe makethi tshela umuntu eseka. The first thing he did, where is my coat? Ungesami nginawe shalom. All the beggars and the blind people bekunengubo ababa-identify ngayo. Naye he was wearing a coat eyayigqokwa abantu abangaboni. Makezwa ukuthi uJesu uyambiza. The first thing he did ukudila nalento ababa-identify ngayo. Lithi iBhayibheli wakhumula ingubo yeyimpumputhe wayilahlela phansi. Then he ran to Jesus. Thina umfundisi namhlanje kunomuntu ohleli la bamleyibule kushakhulumela igama. Abona labantu abavuma zonke, abantu abangenano njengalibiza legama. Ngikhuluma ngalabo sisa abanomusa. Balungile abafuna ukuzwisa umuntu ubuhlungu. Bahlabelela lekhulu elithi kena ngibodle. Bakasisana inteni. Ney'ntandane ziyaphephela. Abafisha abade, abasidudla, abanye ama-6 pack, bonke banendawo yokuphumula. And nabantu babiza ngalelo gama. Omunye la abantu bachazwa nje ukuthi uyahlupheka. Na noma sifike lokushini sizobuza, how should
noma uyihluphekelayo. Sometimes hayi ngokuhlupheka ngokungenamali. Kwesinye isikhathi uhlushwa abantwana. Izwe likulekule ngale lapha. Usho noma uhlushwa abantwana. The devil is a liar. Sizokhulula izwe eli-identifya ngayo. Bese sikumbathisa ingubo yamandla lobukhosi. Because you are marked for greatness. I don't know ukuthi ekhaya, endaweni, emndenini yini abakulebule ngayo. Kodwa ngizothi namhlanje leyo ngubo iyasala la. Wembathiswa ingubo yamandla mawuphela. Nisho lo yababa. Lo hlupha umfazi ongalala ekhaya. The devil is a liar. Awubheka umakhelwane, say my neighbor. You are marked for greatness. Put on your coat. Siyembathiswa namhlanje. Sembathiswa ingubo yamandla. Yazi khona imizi elamthembu bayilebule ngokuthi akekho osebenzayo. Kulo muzi ongasebenzi umuntu khona. Vele mawuthi uyabheka kusebenza umuntu. Ngeke yazwa ohlabelela kahle athi hayi ngoba ngingcono. Kodwa ngifumene umuzi. Manje qhubeka athi nase ndiwe igama elisha. Namhlanje kuzoshithwa igama lepoverty. Uzoba ngoqebileyo. Ngegama likaJesu. La bantu abanenkinga mawufunda iBhayibheli baba identify ngenkinga yabo. Umfazi onomobo. Mangalifunda lelo Bhayibheli angeke ulithole igama lalo yasisi. Because abantu bane tendency yokubiza ngesintu sabo. Masifika nje sithi sicela ugogo Mandela bazothi muphi lokhu la. Ngoba abantu bayabizana ngesintu. Noma ngifika esikolweni ngicela umntana wami uZandile muphi uMakapeni ngoba abantu ba the devil is a liar. There's gonna be a name change in this place. Ngegama likaJesu. There's gonna be a name change. Kukhulula ingubo endala. Senthandaza. Senzela umusa. Ungaphumi usabethele yonke. Nalithuba lokwembathiswa kabusha. Kahle kahle bekufanele njoba semvala mawuzazi ukuthi kunengubo engekho right usheshe uze ngaphambili. Sengiyathandaza. Ngaphuma naleyo ngicela nje ube nesibindi usukuma abantu behleli. Ufana noPatrick uthi angeke ngisang-identifya ngale poverty yami. Sengiyathandaza. Don't make a mistake of going home the same. Don't make a mistake yokuthi ubuyele ekhaya ufana nendlela ongene ngayo. Lethuba lingelakho. Ungathi inkosi ungangedluli Jesu. Lapho babiza abanye ngizwe nami. Hallelujah. Ngiyawezwa amandla kule ndawo. There's gonna be a name change. You will never be the same again. I say you will never be the same again. Cela bahleli phansi siphakame sime ngeenyawo. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami isoze ifana. There's gonna be a name change. Zokhunyula ingubo yepoverty, ingubo yezifo, ingubo yokwehluleka, ingubo yokungaphumeleli, ingubo yokuwa ungumzalwane, ingubo yokungabi
ngemali ingubo yokushaya amabonda namhlanje sebathi ingubo yamali. You will never be the same again. Can we lift up our hands up to heaven? Holy Spirit, take control. Jesus, take over. Jesus, take over. Jesus, take over. Jesus, take over. Power and glory belongs to you. Undwele Baba. Undwele. New name, I pray. New name, new identity. New identity. In the name of Jesus. New name, I pray. In the name of Jesus. New identity. In the name of Jesus. New name, new name. New identity. In the rose. Under the rose. Lift up your hands. Under the rose. New name, new name. New name, new name. New name. New identity. To Jesus. Ikamelisha. Ikamalamanda. Ikamalekumelelo. Erevosi. Anderevosi. New name, new name. Yekamaliga church. New name, new identity. Erevosi. New name, new name. New name, Holy Ghost. Holy Spirit power. Holy Ghost, Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost. Holy Ghost, new name. New identity. In the name of Jesus. New name, new name. Yekamaliga church. New name. New name, new name. New name. Father, we declare new identity. In the name of Jesus. New name. New identity. In the name of Jesus. New name. New name. New identity. Holy Ghost, take over. Holy Ghost, take over. Holy Ghost, take over. Holy Ghost, take over. Holy Spirit, take over. New name, new name. New name. Yes, Lord. New name. New identity. Do it, Jesus. Kamelisha. Kamalongaba. Kamalamanda. Kamalempumelelo. New name. Hallelujah. New name. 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 New identity. In the name of Jesus. Kamalamanda. Kamalempumelelo. Siyakolwa. Siyakolwa. Kamelisha. Kamalempumelelo. Kamalamanda. Kamelisha. Ekameni Jesu. New identity. Ekameni Jesu. New name, new name, new name. Thank you, Jesus. Kamelisha. Kamalamanda. Yes, Lord. Kamelisha. Hallelujah. New name. Hallelujah. Kamelisha, Baba. Ikamelisha. Ikamalamanda. Ikamelisha. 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 New name, new name, new name. New name, new name, new name. New name, new name. Yes. Jesus, Jesus. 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 New name, new name, new name. Kamelisha.
I have a new name. And I have a new identity.